Siyakhulekela emagumbini amanomhlaba. Ngithi ngiyanibingelela nibela ubani udokotela wena kwela bakhona emakhaya. Asikho simo singandluli futhi ngeke kuhlale kunje. La ukukhona khona umbulo khona ekhaya njengamanje. Izinkinga ezinkulu obhekane nazo awuyiboni imali, hlanhla ivuleke, umsebenzi awutholi, uphila kabuhlungu, ngahlukunyezwa, uyashaya, ethethiswa, uyabaliselwa, ayikho into yakho elungayo. Sesibhedlela, sejele ngawo kuphi umbulo khona ngithi mina kuwe. Asikho simo lesingedluli. Ungithandaza Dlamini ngithi kubantu. Ngelinye amalanga uzwela ungakahle. Ngelinye amalanga uzwela udlile. Ngelinye amalanga uzwela ukwatile. Ngelinye amalanga uzwela ujabulile. Asikho simo lesingedluli. Lo bhena nje okhona ekhaya njengamanje uzondlula. Kepha yakudlule kalula. Kuthi mase kudlulile, ibathi akase kwaze kwenza mboko lokho ekhaya. Cina ube nemandla, ube ukuyimisela, uthandaze, uphahle, uzile wenze konke, uzama yonke indlela mboko lokho ekhaya. Ngoba into mawufuna ukuyiwina, uyidinga kwamampela ufuna ukuyenza. Uyazama yonke indlela ukuthi ugcine uyiwinile, ugcine wenze izaba zokuthi lento leyo ugcina uyithola, uze ugcine ejabulile inhliziyo yakho mboko lokho ekhaya. Ngezimo zingafani ukwela bakhona emakhaya. Abanye babafuna emsebenzini, abanye bafuna amakhakhabo, abanye babanga amasonto, abanye bafuna amabhizinisi abo, abanye aphumele lutho abayenzako, abanye bazi ibongo zabo, abanye balahla abantwana baba bezingane, abanye balahla kwehlukahlukene. So ungaqabanga ukuthi lenkinga obhenayo nguwe kuphela, omnye umuntu umhambela kahle mbukelo khona ekhaya. La khaya ke sisigodlweni kaMthandazi Dlamini mbukelo khona ekhaya. Senza izinto ezenzeka. Ngithi la hamba khona abantu benkosi, bantu besintu, bathandazi, bafundisi, izangoma, abagedla, izinyanga, nisizakale lithola usizo kwele bakhona emakhaya. Ngithi phambili ngesintu sethu phambili. Singazibukela amandla kwele bakhona emakhaya. Yona impilo sizoba nayo futhi asizohluleka. Asinganoba izehluleke futhi asikwazi ukuba ngamagwala. Kunzima imali asiyibona nje ofuna usizo. Sithola umsebenzi. Kepha ngiyanithembisa kwele bakhona. Ngithi mina uma ningakholwa bese niyathemba yonke into izokwenzeka. Nikholelwe kuzokwenzeka mbukelo khona ekhaya. Akekho umuntu enaliphutha mbukelo khona ekhaya. Sonke sinamafayela amabi lasuka khona. Kodwa ke suwela manje phambili wenza njani? Nami umbuzo khona. Wenzile kubi lokho amabalwa ngabantu bakugceke wena ukhohlakele ini. Sukela manje ke wenza njani? Mbukelo khona ekhaya. Sukela manje lokukhala Dlamini. Habili inyanga bathandaza badlala ngami. Bakhohlakela abantu badlibalisa ngithi nisukela manje ke uyaduba. Yima kuchubeka nekusukuma ulungisa impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Ngithi kuwe ngaphela ngemandla uyagive up. Asikho simo lesingedluli. Ngithandaza Dlamini. Ngidapha mbukelo khona ekhaya. Kuvaleke imali emabhenki ayiphumi, imali esemsebenzini wakho. Nikela mbukelo khona ekhaya. Abanye bafuna izinto zenzeke emahala. Kulukhulu yazi manje iqiniso zemphumela abantu abalaphako nabantu nje abavela ama social media. Bathenga ama data, ama airtime, amafoni noma ngama camera. Beze ukuthi abaye basekudeni babona ukuthi lapha ngalithola usizo. Omnye umuntu uzomphupha ukuthi umbona akhuluma lapha mbukelo khona ekhaya. So ke ngithi lokho bakhona emakhaya vele kuyimaster ukuthi uya kumthandazi noma uya kumuntu wesintu uyiphathe le mali. Asisho ukuthi sifuna imali kuphela, siyadinga ukubona ukuphumela phambili ngempilo. Mara njengoba ngikhuluma njengala udleka idatha. Kula ngibhadala ucameraman. So ukule bakhona emakhaya azizame kona kunzima kulukhuni. Ngeke siphumele ngokufana. Kepha isifisako impumelelo. Kuba nibusise mbukelo khona ekhaya. Mawuzala ekhaya, Mthandazi Dlamini ukhona ePetitive eMpumalanga. Ngithi mina ngeyi1 za October ke kungumgcibelo. Cela usho uzobe ukhona ukuthi kukhona ukufuna wena okuhlukile. Ngaba yini. Zobe ikhona iwahluka ehlukahlukene mbukelo khona ekhaya. Bawuhlola nje ekhaya Mthandazi Dlamini uhlula ke 20 rand lapha eDosenville. Esowetho. Kusibusise mbukelo khona ekhaya. Ungakhohlwa uphuthele. Ngibe ngikhona usiza abantu. Bhalisa lawo manje kubabushaba ngicela mbona Mthandazi Dlamini ngomgcibelo weziyi1 ucela ngo8 ngo3 uyavala idodela uyahamba mbukelo khona ekhaya. Ngithi kuwe uyafisa ukungibona woza inkosi kubusise.